Linda Bankulu. Ngiyakhetha inkosi yasebuhleni bokuphakama. Siyabonga babumfundisi. Ngizocela ngenkulu inhlonipho nentobeko njengoba sila nama region ahlukene la. Sike Gauteng region la. Kodwa la khona North Coast region from KZN, khona South Coast region from KZN, khona Midland South region from KZN. Ngizocela abafowethu bethola ithuba nje. Kwala uSibiya nomfoka Manqele, mfana kaMshumayeli. Nabashirathi phethe nabantu abazala abashumayeli. Ukhona eDosi uSibiya noKwala. Oh, ukhona umnakazana Mike lapha. Ake nishelanda bafana nje ngasebuhleni. Esikwenze ebuhleni asikwenze la emaqhaweni. Nomsawakhe asondele ngifuna nje nibeke nje nisho ukuthi kungani la bafana bonyaza. Amen. Ujehova ungumalusi wami. Inkosi yasebuhleni unyazi lwezulu. Amen. Gama lami nguPhumlani Kudula waSibiya usuke eMaritzburg. Thempele ngisuka kulo usenhlanhleni. Ngoba ke ngisegoli fanele ngisho nami ukuthi uNkulunkulu esihlangene ngayo unyazi lwezulu nakithi ethempelini engikulo wake wafika wenze imanga. Ujwayeleke mayize ngapha suke sazi ukuthi uzodlula emzini wakithi enhlanhleni. Ngelinye ilanga ke wake wasipha umhlangano. Uthe mase kuyisonto eyobusisa imgidi lapha ngezantsi emagroundini. Base bengibiza kabagcotshwa bezwe lakithi bathi Sibiya socela uhleleke ukuhamba kwababa njengoba ezokwehla emagroundini. Ngempela ke ngase ngihlele. Kanti lapha ngezantsi ngasemagroundini kunesonto lamaSulumane. Laba bantu ke bamaSulumane bahle beplana. Baplanela ukuthi uzothi mayiqhamuka kuba. Bese bevula lo mbhobho wabo abamemeza ngawo uma bebezisonto. Kodwa inhloso yabo sesixoxelwa yibona. Inhloso yabo yayikuthi bafuna ukuphazamisa lo mkhumbi kaNkulunkulu.
bayihlela ke lento yabo ngempela sathi masiqhamuka ngihamba phambili sathi masiqhamuka nje base beyaqala bamemeza wathi mayithu uyayiqala uyayimemeza nje lento abayimemezayo sezwa futhi sekuthula wahamba baba wenza umsebenzi wabuyela emuva sebethi mase beqala sebesixoxela bathi kanti ushembe wenu njani bathi sasihlelile thina sathi namhlanje ushembe kufanele simphazamise uthi kodwa isimange senzeka wathi mayiqhamuka sathi siyaqala nje siyamemeza uthi kwashi amplifier uthi inkinga sesibhekene nayo nale amplifier ukuthi ayisakhandiki sisabathe sibiza le technician ukuthi ayizoyikhanda ifike ithi yayithinta ithola ukuthi ayivuma isebenzi siphinde silande enye sithi sifake enye sithi siyamemeza ayisavuma isamemeza kanti lo shembe wenu njani size ngaye ke labangcwele yakhumbula ngelilanga wayikhulume khona la eGoli le ndaba yezwe lakithi angazi ke baba umshumayeli ukuthi ngangiyofika nini la sikhona kube nabasha izange ibe khona emhlabeni nabafowethu engibaziyo la eGoli esazana nabo kunabasha mhlawumbe ngaba ngamazi sengihlala phansi ithi inkosi kimi unyazi lezulu wayikhona khona eDini eMaritzburg ithi inkosi ngangiguqe phambi kwayo nje ithi akazi ngingambonga ngalo umkhulu wami inyanga yezulu bathi ba wathi ukuthi emhlabeni alethe inabatsho siyakhomba ke isilwane sikhomba indawo esasikuyona sithi uyabona la ukuba inabasha yikho angaba kunje yayibongela indawo yaseGoli ngoba namhlanje yamukela isibusiso esikhulu senabatsho sikhona ke thina emholini benabatsho sibambile usayibusise nikuzwile ngiyekhetha ukuthi lesihlelo phakathi ngicela In the Bankulu.